Kukhunjulwe izisulu zenhlakelele eyenzeka ngosuku olwandulela uKhisimusi. Kube sekunxuswa ukuthi kube khona ukungenelela kwabezenkolo. Imindeni elahlekelwe izihlobo zayo ibikhungethwe usizi nobuhlungu. Oyedwa abahlengazi owashona kulesi sigameko ube neminyaka engama-41. Uchazwe njengomuntu obenothando futhi eyazisa impilo. Ihholo lase-Boksburg ebeligcwele phama abantu ebekade bezokhalisana nemindeni iningi labo izisebenzi zezempilo. Ziyishumi nomuvo izisebenzi zezempilo esezidlule emhlabeni ngemuva kwalesi sigameko. We're encouraged by ministers that have been coming to the hospital to pray with us, that have been visiting and counseling services that have come. We're encouraged by our staff members who have also come back to come and assist. Inyunyana yabahlengazi iDinosa isebenzisele lithuba ukubicizelela ukuthi kube khona uqedelo kophenyo futhi exwayisa ngokuthi kufanele kuqashwe inkohlakalo uma sekuqale umsebenzi wokulungisa isibhedlela esacekeleka phansi. This tragedy must not be used as an opportunity to steal taxpayers' money. Izikhulu beziholwa imeya yomkhandlu waseGolini abangamele eminyango ehlukene esifundazweni nongqongqoshe wezempilo bahloniphe izisulu ngokukhanyisa amakhandlela. This is a kind of trauma psychologically which will stay with the families and the close relatives and friends for the rest of our lives. No stone will be left unturned in the quest to get to the bottom of this tragic disaster. Bakhona abanye abalimala abasesimweni sebucayi esibhedlela.